Sanibonani, you guys. Welcome back to Umkosi Nophilile. Welcome back to the channel. Thank you so much for joining. Ngiyabonga kakhulu you guys. Mangabe umshayela ekhaya igama lami ngiphilile Barbara. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene kule video kanti ke mangabe ukhona sithola namhlanje waqala nqa ngicela ukuthi usubscribe. Please subscribe. Bese uyayilike i-video kuyasiza kakhulu futhi you guys ukuthi uyilike i-video usincedise ukuthi sikhule kanti kuphinde ushare nabangani bakho you guys nezihlobo zakho into kanjalo. Kuyasiza nako lokho ekukhuleni kwe-channel. Konke kubalekile nokuthi ufake i-notification bell on ukwenza ukuthi each and every time ngabe ngidahlela i-video and then you'll be notified ukuthi sekune video. So you guys kulesi story asikhulumeni lapha ngobuholi be iqembu umkhonto wesizwe you guys. Ngibona ngathi sekunenkinga ekhona laphana. I know ukuthi ever since nje kubeqala kuba lama vote I didn't upload kune video actually engirecordile ngayi-upload mhlambe noma ngabe sisidlulile lapho countini kama voting ngizoyilahlela kuphela ngoba ngiye ngayirecorda leyo video ngeke ngiyeke nje you guys bengibusy futhi ngikhathele into kanjalo. So I haven't uploaded even nakwenye channel because I do have another channel that is Philile Barbara's Entertainment. Mangaba uyazi I can just put the link to that channel Philile Barbara's Entertainment le channel yami esibili you guys Umkosi Nophilile. So ke ngizofaka ilink ukuze mawungekho ngale ukwazi ukufika ngale into ekanjalo. So isitori sanamhlanje sona sikhuluma ngobuholi lana beqembu umkhonto wesizwe. Ngizocela ukuthi ka comment section ngicela owaziyo onolwazi angisize ngubani owasungula umkhonto wesizwe. I just wanna know who is the founder of umkhonto wesizwe you guys ngoba mina I always did uba uJacob Zuma. I do not know. Ngiyazi ukuthi liyela kholwa ulo baba uKhumalo angazi bathi ubani uKhumalo uJabulani baba uJabulani Khumalo right la kwasemanje sekungena ubaba uZuma onguyena wasungula iqembu umkhonto wesizwe ubani kasizani mina ngoba mina ngikho kakhulu kwipolitics mina nje ngilethe izindaba mangithola izindaba umgozi bese ngilahlela wona you guys. Okunye ngisuke ngingenalo ulwazi lwakho okay bakhona abana ukuthi bangihlasele ka comment section ngisuke ngingenalo ulwazi mina I'm just delivering the message okay I'm the messenger hayi ukuthi mhlambe ngokwenza ivideo ngiyiposte sengithe nginolwazi. So mangabe unolwazi ungisize ngubani the founder of umkhonto wesizwe. I really wanna know that. Ngiyabona phana ngathi kunenkinga ekhona when it comes to ebuholi bomkhonto wesizwe kungena icala lombango weMK enkantolo istory silaphana kayisolezo you guys ukukhulunywa ngombango laphana ubuholi baleli qembu bazohlangana enkantolo umnumzana uJabulani Khumalo nowayengumongameli Jacob Zuma bebanga ubuholi beqembu into ekanjalo. So I'm like really come on man lasungulwa ubani lona leli qembu ngicela ningisizeni on the comment section. So istory bathi sihlabana amalunda ngomsombuluko enkantolo yezokhetho ngiyacabanga ukuthi ukhulunywa ngodaba lwayizolo phakathi komholi weMK umnumzana uJacob Zuma nomnumzana uJabulani Khumalo ababanga ubuholi beqembu enkantolo yezokhetho ezinze eBloemfontein Free State isebenza izindaba eziphathelene nokhetho kuphela. uKhumalo owabhalisa iqembu ufaka udaba enkantolo ucela ukuthi kuchithwe uZuma kubuyisele yena njengomholi naludaba ke you guys ubaba uKhumalo ufuna ukubuyela njengomholi. So uZuma umemezele iMK ngoDisemba nyakenye wathi uzoyikhankasela futhi ayivotele wathi akasayingene yeANC. Kuhambe kwavela ukuthi uZuma usebhaliswe njengomholi kwiIEC kwaphuma ubaba uKhumalo na uZuma uhambe wazi wafakwa waba ubuso beqembu emaphepheni okuvota okungene ngawokhethweni. Kuhambe kwavela ukuthi uKhumalo uxoshiwe eqenjini kodwa yena uyakuphikisa lokho. uKhumalo wayibhalele iIEC eyicela ukuthi isuse uZuma njengomholi ifake yena kodwa yamchitha. iIEC yathi ime ngencwadi kaKhumalo wayibhalela eyicela ukuthi owayibhalela eyicela ukuthi ifake uZuma njengomholi. Ubaba uKhumalo wabhala leyo ncwadi ukuthi ukufaka uZuma njengomholi. iIEC yathi umuntu ezomlandela nguZuma ngoba nguyena umholi weMK futhi ayingene embangweni wezikhundla ngaphakathi. uKhumalo ubeleli isibilo ohlwini lweMK lwabaya eParliament elandela ngemuva ngoZuma obephezulu eqhulwini. uZuma uchithwe inkantolo ohlwini lwaseParliament nokusho ukuthi izikhala ezivulekile esakhe nesika Khumalo. Manje uKhumalo ufake isimanga lenkantolo umile ekutheni nguyena umholi osemthethweni weMK. uKhumalo uqinisekile ukuthi udaba lwakhe luzongena enkantolo ngomsombuluko lapho oluzolalelwa khona. Kulindele ukuthi abameli bakaKhumalo
benze izethulo phambi kwamajaji bawachazela ukuthi kungani efuna ukubuyisela eqenjini njengomholi iMK. Selokhu imenyezelo ibigqiqa izinkantolo ivike izigila ezivela kwi-ANC. I-ANC yamangalela iMK isola ngokweba igama layo kodwa yafika yanqoba iMK enkantolo. Kuphinde kwavela elinye icala elangena enkantolo enkulu eThekwini kubangwa uphawu lweMK. Nakhona futhi iANC yakhala ngaphansi. So kwenzeka konke lokhu nje iMK igila izimanga okhethweni oluqhubekayo njengoba kusabalwa amavoti. Bekusabalwa ke ngaleso sikhathi ukasiyazi ukuthi sekubaliwe into kanjalo. So mina ngisekutheni kanti yasungulwa ubani iMK you guys into kanjalo. Mina nje ngokungazi kwami ngicabanga ukuthi yasungulwa ngoba uZuma. Kodwa beyiphethwe ubaba uKhumalo. Ubaba uZuma uthi bedlalela kudela ngoba bengafuni mhlambe leso sikhathi. Angisazi istory seMK ngokugcwele because you can help me on the comment section ngoba wow. Manje sekumele kubangwe futhi ubuholi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi emva kokuthi kungene ubaba uZuma, wow, ivele yakhula iMK ngoba bonke abantu abangabakababa uZuma bavele basuka nakwamanye amaqembu beza kwiMK. Into ekanjalo. Ubaba uKhumalo bengenabantu kahle sikhulume ngiqiniso. iMK isahole kwaba uKhumalo ibingekho njengamanje, you know. Ever since kwangena ubaba uZuma iyagcwala abantu kusho ukuthi ubaba uZuma unabantu abaningi. So kungani manje ubaba uKhumalo nefuna ukususa ubaba uZuma? Ngicabanga ukuthi ubaba uZuma yena unamandla ngoba unabantu abaningi abamthandayo futhi abamlandelayo you guys. Ubaba uKhumalo mina ngimazi nokumazi nje bengiqala ukumazi nje ukuthi umholi weMK. Abantu abaningi abamazi futhi abamlandeli. So why kungaholi lo onabantu abaningi? Manje ubaba uKhumalo sekafuna ukubuyela yena esikhundleni kuningi lapha you guys. So like I said, don't shoot the messenger. I'm just saying what I see, okay? I feel like ubaba uZuma unabantu abaningi uright engumholi you guys ngoba abantu bakhe baningi. Sibonile kwenzekile lapha nama kuzovotwa you guys nangosuku lamavoti even after that. Sibonile ukuthi ubaba uZuma unabalandeli abaningi. Basuka nakwamanye amaqembu bamlandeli. Abanye sizwe behamba befaka izikipa zamaqembu abo ANC and stuff bafike bavotela iMK ngoba ngabantu bakaZuma laba into ikanjalo you guys. So ke why ubaba uKhumalo ezoyilwisa le ndaba manje sekuzobangwa manje ubuholi ukuthi ubani kumele ayiphathe kuze size siyisane enkantolo. Hayi idrama ke manje yabona ke manje idrama angazi you guys. Ishuvo lakho lapha na comment section ungisize mangabe uyazi ukuthi iMK yasungulwa ubani into kanjalo you guys. Nami ngiyathanda ukuthi ngizazi lezi ndaba even though I'm not into politics but mangabe kukhona istory esikhoyo then sizozama ukuthi sisireport into kanjalo. Like ivideo, subscribe, share, sibuye sihlangane njalo ka comment section. Thank you so much for watching.